Awu wena ufowethu. Awuphelezela lapha mfethu ngoshaya nayo lengane le uthi ulwandle wena uzovala isikhala nje ngapha eceleni. Angikwazi phela ukuthi ngivele ngiyoshela umuntu engamfuni. Awucabange nje sengiphoxeka kanti futhi angimfuni. Kahle. Buka okungcono ngibizele yona ngikhulume naye. Okay. Singasebenza kulokho futhi awuthi ngingamosha isikhatha ngikubize leyo. Lonje. Hello. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila njani? Hayi, ngiyaphila nami. Uba phela lapha usifake umcela ngesikhashana wena naye nithi ukulumana indlela. Hawu. Uzoze thumele wena waye engayizekeni. Kahle ngamatshe lonje. Ungamupha nje ubafo lapha eYouTube ekhulume nawe. Ngiyacabanga lokho afuna ukukhuluma kubalekile. Since yena engayizelanga yena. Okusho khona ukuthi ayibalekile lento afuna ukungitshena yona. Manje wena akukho yini ofisa ukungitshena khona? Lwandle. Noma ngabe kukhona kana bethu. Angikwazi ukusho njengamanje since ngithonyiwe. Okay, ngiyakuzwa. Ngingamoshiki isikhathi ngoba ngathi kubukeka ngathi nawe khona ufuna ukusho. Letha ngifala amanamba ami. Hayi, akubala ke salisuwafaka. Okay, uzongithola lana ke. Akuhlupile ngana bethu. Alright. Shukile, uhambe kahle. Okay, ngoba ngihamba nawe. Mina uhambe kahle. Awulwandle. Izwa ngani manje lento yenzayo? Hayibo, ngenzeni mina? Usuzomnikeza inamba yakho. Hawu, bese kuzoba ngokwanika ukuchitha isikhathi umuntu ngimthanda. Okay, anginankinga ke, kodwa uzama ukuthanda umuntu okuthandayo ngoba lothandwa nguye ohleze kuphula inhliziyo ngaso sonke isikhathi. Hayibo, mangichaza ke ngenze njani mina? Nalapha sekuhlukumeza futhi uphinde uthi uyachaza. Hayi. Hayi inkabi yami. Ziyakhala. Manje usho wenkabi. Ngubona uthatha inamba yale yangane kwenzakaleni ukuthi enqaba ukukhuluma nami. Awahleka manje inkabi ithi Wenkabi yami. Bengane phela ayifuni wena ifuna mina. So ukuyithanda kwakho akusangena. Ingeyami manje. manje mina ngiyeke mina. Angisho ukuthi yekela inkabi yami buka phela. Ngenkathi ngifika kuyona ngithunywe wena. Yona ibisithi angiyikhulumele ngesingami nganqena ukuyikhulumela while ngisathunywa wena yabo. Hayi ngiyakuzwa wenkabi. Manje uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho mina ngikhohlwe ile ngane vele. Hawu webaba. Kanti nabo yimisele kangakanani ngale ngane le? Hawu futhi usho ukuthi bengabe ngiyadlala ndodana ngicela nje ngiphelezele samsekuyo le ngane ungivalele isikhala wenqaba wena. Okay. Ngiyakuzwa wenkabi yami. Ake ngithi since kanje asekhona amathuba ukuthi lengane kube ngeyakho yabo. Kanjani manje mfowethu? Hayi, watch and learn. Asame mfethu. Hayi asami. Hayi, wenkabi yami. Sekuyikho nje ukuthi ngijabulela khona ukuthi siqedile manje ngemicimbi kaDisemba. La client esiwasubmit la manje ama client Hayi khona kusebenzekile wenkabi. Yizibi iminingi imisebenzi lo December suka ku. Manje awusho wenkabi. Uyithatha ngempela lengane. Wenkabi. Yazi uyayikhathaza wena. Kodwa ke lengane ngiyibhalelile la kuWhatsApp yabo ngacela ukuyibona. So by the time ngiyoyibona kuzomela ngihambe nawe yabo. Manje awusho wenkabi. Mangihamba nawe mina lapha kuyothini noma inhloso yakho ukuthi ngibambele ikhandlela vele. Wenkabi. Ukuthi wena uyokwenzani lapha ya awukiyekele kumina. Ngoba leyo ukuthi ufuna ukuyongibambela ikhandlela yikho. Yekela kumina nje wena uthula ubukele. Hayi wena. Awusukani madoda. Sawubona. Kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Bengingathembeki ukuthi uzoza ngikathi ngicela ukuthi uze. Ha okay manje awusho ke beyongibizelani la? Lwandle ngana wethu. Kahle kahle khona kumele sikukhulume. Ha okay. Yini ke leyo bofisa ukuthi si Ndumiso, bengasho ukuthi mina nawe sobe silaso bayisuphela.
ubizwe yimini uBafo la uSiphakeme. Empeleni bengeke ngikwazi ukujabula ngibe sothandweni nawe while ezingazi ukuthi inhliziyo kaBafo la ayenene. Lwandle, angazi-ke noma kuzokuphula inhliziyo yini lokho. Ukhona umuntu engithandana naye. Okubalulekile ukuthi uthole umuntu okuthandayo kuze uzohlezi ujabule, ngoba lo okuthandayo uzohlezi enza sure ukuthi yonke into oyidingayo uyayithola, nangendlela akazokuphatha ngayo izokhombisa ukuthi uyakuthanda. Mase kuba ukuthi lona-ke othandwa wena kusengenzeka kube ukuthi yena akakuthandi. Ngaso sonke isikhathi asitholayo uyohleze ephula inhliziyo. Lwandle, ngicela uphe uBafo la isikhathi sokuthi ekhulume nawe, umlalele, umuzwe ukuthi ufuna ukuthini. Ukumlalela kwakho-ke ngeke kusho ukuthi usuyavumelana nakho konke azokusho. Sekuwukuthi ufuna ukuzwa uhlangothi lakhe le story. So Lwandle, ngiyacelela muphi ithuba. Hayi, angikubona Bafo mfowethu, sekukuwena. Isiyodibana ekhaya yezwa. Sawubona. Yebo-ke Siphakeme, bekade uthumela uNdumiso ukuthi ufuna ukukhuluma nami. Bewufuna ukuthini?